simkhothamele nje. Ubengakanani yena loyo? Sanibonani. Sanibona. Sanibona wentombi. Sanibona wemajongo. Ngibingelele wonke amakhosikazi nobaba bakhona la ngaphakathi. Onibingelelayo uMashudu Ntokazi asenkandla enhle inkandla ngokuyiholela. Unothuma ngeqiniso efuzini na wakho uthangwe. Uthi labe songilaba itshetha kasozi kwelele ngaphesheya. Bambone sengaphesheya basale bebuzane bethe ngabudlule kanjani bese ngithi angazi ngidlule kanjani manje ngisamangele inqakanqa iphande lomshini umkanzo ongakhwela mphongolo ngisho ihashi lomntana sozile ukwele short mission short division isibale sehlule ifundiso. Ifofisi zesheli zizayiphuphetheka zithi zingabuyela emuva zibuyela amathe buyela kaSifuba kanti ile senkandla uMavunda ngayifakaza leyo ndaba. Sasasuka mawukela likhulu ikhandi ihemela salwazana nibiphe nje kufesinyeni anibonanga la imoto zomholo indidadida nikomedithi umbala phansi eTV bathi shaya imfana iziki zendoda ungadlule ejijoki boze bangibona umntakanyoko bona labo shaya phansi nombango bathi usalwazi sami ugugeka abo waguga ngaphezulu kanti ngaphansi injini yaphila. Mzula nomkhuzo ekhuza amcacamacacco khobedi namashiki bathi phusa fele siphongana 6 weinsizwa 2 mawele 8 khokho loyo niyangizwa yini nganza kwethu ngizoqala nje ngibingelele ngokukhulu nje ukuyithoba bese ngikhothama kunina ngiphinde ngibonge kubo bonke abantu abazobuka kuzona zonke nje inkundla zokuxhumana sibala uTikTok uFacebook YouTube Instagram noma ngabe yini ke leyo elani ngibuka khona ngithi ngiyabonga niyezwani nganza kwethu ngazi ukuthi amabhinga ayahlonipha ngoba ngiyazi niyafuna ukuyizwa lento engizoyisho. Uyabona into engilethela iyodwa nje ukuthi ningazi ukuthi ngoba mina niyezwa. Lalelani ke nginixoxela indaba. Ngathi ngihlalele nje ekhaya kwaSula umlomo niyezwa. Ngiyezwa bangiphalela kuthiwa Shudulu uyamenyezwa. Niyezwani? Ubani yena lo ngibiza ngaphela mina nginenkani yami nje yasekhaya. Ngibiza ubani ubiza bani kuphi? Uyayizwa lonto? Hayi uthi uMavundla, uMavu ngithi ngichazeleni phela nase nilona ngitshela ngoMavundla. uMavundla wenzeni naloyo? Kodwa uma ngabe bengimemeza sengithi hayi ake nginike isikhathi ngiyoqalaza uyabo. Uma ngifika lapha ngisashawa nje uvalo lokuthi insizwe engakanani lebiza mina. Ibiza mina kodwa ngithe uma ngifika ngase ngibona ukuthi cha lensizwa bengiye ngiyibone nje einkundleni zokuxhumana niyabona ikakhulukazi ku TikTok Facebook njalo njalo baboda bangitshela hayi ilo wonyaka wesethembiso unyaka wesithembiso wenzeni yena loyo kubuza mina nje ngamabomu ngaphela ngiyadelela ngithi uma sengifika ngithi awuthi ngilalela uthi thini lensizwe into eyangicasula cha ile yokuthi ngeke ngehlule usho ubani mina ngeke ngehlule le yantombo isibindi sakho bhuti kodwa ke engingafuni ukukushiya ngaphandle nezwa elokuthi mina njengoMashudula ngicabanga ukuthi abaningi bangazi anikaze ningibone mina ngihamba ku TikTok ze angithi anikaze ningibone ngihambaze omunye akazi nokuthi ithanga lami linjani ngoba ngilivezi ngenhloso ethileke noma ngezizathu zokuthi ngowesifazane okholelwa kakhulu esikweni ngiwowesifazane okholelwa kakhulu kuZulu abanye benu bayithethe ngimdala cha ulwazi nje engalithatha emgodleni yabaphambili isiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili angithi nami ngiyaye ngithathe bese ngithi uthi ngilusabalalise ngiyabona ukuthi manje ngashiwo yimi kulabo abangangami nabeze emva kwami khona bayokubutha kanti futhi khona sebezozile kwengikushoyo nengikwenzayo ngibuyisa le hantu ukuthi ubani umuntu wesifazane angifundi njoba nje kade ngizwa ha we mama zinyaka ngibumaze ngihlangana nawe
mina ngikhule mina ijonga ungabuka amazinyo ubulibukane emehlweni okokuqala lokho thina sikhule esikhathini la khona umbane ethi uyakhulumisa uyihambele nje ungasho lutho ngamabomu ngisho ngihamba i-hour nje uyabona kodwa angifuni ukukushiya ngaphandle engakuxosha noma engakubona kucishe kuhambisane nalenkolo noma nalento mina engiphila ngaphansi kwayo cha yena ubhuti ke unasi isinto cha uyijongo phela ke ngoba usayibambile lento kaZulu kodwa wachamela umsizwe ebiza mina einkundleni zokuxhumana angilokotwa mina uyiphendulile eminye yemibuzo yami kodwa namanje kwamanje angazi ukuthi niyaphike ngenitshela mina into engamtshela yona wayethi mina ngizoza nobhuti mina obhuti ngathi obhuti bakanginankinga nabo ngisho ngabaletha bonke bezela ngoba into eyayisingicasule cha eyokuthi ugogo wangifonela ekhaya kwenze njani ngahamba yonke indawo kulokuthiwa uMashudula uMavundla uMavundla uMtolo futhi okwami uma ngihlangana nobaba uMtolo uthi lo mfana uwenzani lo mfana tell that boy angisazi isilungu futhi khona lokho kodwa tell that boy ukuthi akayeke inbox kodwa ngakuzwa akayikusho yabo ukuthi cha kusho ukuthi uMavundla ngempela akangiboni uzazongimemeza behlulwa yini ukungibizela eceleni uMashudula unendaba esalayo uphinde umqondo wami uyocafuna ekuthenini kungenzeka ukuthi wenza lento eyayenzeke manje ngicasulwa inkundla zokuxhumana wathi mayechaza kimi ubaba uMtolo wathi Mashudula bekufuna lo mfana akubizele ecaleni ngathi okay ngiyakuzwa ke usesuka uMavundla uyocazula ubaba uMtolo ngiyezwa mina ngocinga ukuthi leyo kade ezongilwisa ngithi awu kanti futhi umuntu uzovela eyisukelela ingagara nje niyazazi igameko ekalungisani ngike ngaye ePeople's Park angithi ngiyophatha uhlelo uma ebuya lapho wathi ubuwenzani lapho umthande ngiyokuthintelana la usho kimi ngabona ukuthi sekuhamba nokungilawula nje ngingakwazi ukuthi kuyapi niyabona kodwa entweni into eyangicika ke ngamtshela ngathi welungisani bhuti umchazulelana uhulumende ngoba phela manje uyabona ngisalinde lapha noma ngoyithola nithenda kodwa athi yena wakwagibela emthini noMtolo ngithi angihlangene mina ngutshela lokho nje ngoba mina ekhaya kunomcha sebezuba udiliza ke phela manje nasi isigora siyabagquzula kodwa ke khona konke ngani zakwethu insizwa nje eqhakambisa isintu cha ngiyabonga kodwa namanje ngimile ekufikeni kwami nodadewethu angifuni ukusuka kuleyo ukuthi ngeke ngiyenze leyo nto welungisani uyezwa uma kukhona obhuti bakhe bamtshele angimfuni ngicela silalelane asilalelaneni njoba ngifike lana bengizoyiqeda lenkulumo nomdonsiswano osuze wafika ngisho kugogo nezwa ukuthi igama lakho liphethwe kabi liphethwe ikakhulukazi abantu besilisa angiyona mina singaye ngentombi engenamnjonjo usuke wangisusa kabi eMavundla ingakho ngisukuma ngale ngoma ethi ubungakanani wena ungaze ukhothanyelwe yimina ngizalo ubaba nje cela ukwehlela ngezantsi niyezwana hey uyazi ukuthi yomadoda angazi nokuthi ngithini kodwa ake nilizele mani